Ngicela ukuthi ngibuleke siqale inkonzo. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyathemba kanye nathi kule nkonzo ngomoya wakho ongcwele abazodotshwa. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi isibusiso sakho sehlele kubona, bagcwalise ngomoya wakho ongcwele. Njengoba ukugcoba ukudlulisa lokhu okubeke kimi, ngiyathandaza Nkosi ukuthi ngidlulisele kubona ekudineni kwakho konke bakuphathe kahle. Ngoba uma bengakuphathi ngendlela, ushilo kwiZaya 63 verse 10 kuzoba isitha kubona. Ngiyacela ubasize Nkosi bayiphile impilo yobungcwele. Sibonga ngakho konke osenzele khona namhlanje nama-messages Nkosi walethile ngomoya wakho ongcwele usebenzisa abantwana bakho. Dumo lonke silinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. Inkonzo yokugcoba le isidingo siqhamukile-ke kunama-branch amasha aqhamukile. Bese kuba nama-branch amadala adala ukuthi uma kunesidingo sokuthi umfundisi ahambe kufanele ashiye umuntu. Njengase-Gauteng nje kunama-branch awu-3 manje, abefundisi babili bashintshana kuyo le abayidevelophayo isithathu. Umbuzo ukuthi-ke uma isesukile ebranchini ezela ushiya bani? Ngadizelela-ke ngiyadizelela. Ngiyacela emabranchini kungabibikho umuntu omayo. Ngicela ningizwe kahle ngoba kubuhlungu uma sengizwa kanti ukuthi wena unika abantu bame ithuba lokushumayela nazo ukuthi wena. Akekho umuntu ofanele ashumayele entabeni engadotshiwe. Uma kunesidingo esiphoqayo kufanele ningitshele ukuthi ngiyahamba kunenkinga enje kanje, ngitshela ukushiya usibani kodwa akadotshiwe. Ngoba yiyo lento ephazamisa ibandla, iyalimaza ibandla. Akekho umuntu okufanele ame phambi kwabantu engadotshiwe. Uzolalela ukuthi ukugcoba kuwukuthini. Ngithintile kancane emkhulekweni. Uma umuntu edotshwa, umuntu okugcobayo udlulisa into enikezwe yena idlulisele kuwena. So uma uzomisa umuntu ongadotshiwe, uyalidayisa lelo bandla noma uyadayisa leyo branch. Ngoba njengoba emi lapho, umi ngodoko lwalo akamdobile. The question is, udotshwe ubani uma engadotshiwe? Ngiyasaba ukusho ukuthi ngenze ukuthi udotshwe usathane. Iyekenike indaba yokumisa abantu ebranchini abangadotshiwe. Ngiyayicela nje leyo nto leyo ngoba ngiyayizwa ngasese. Iyafinyelela endlebeni zami ukuthi usibani obemile endaweni ethile. Angifuni ukusho, ngilindele wena umisa abantu ngokuhlambuluka. Ngayivala ibranch yaseMlazi ngikushilo lokho yaseyabamasha ngadizelela ngoba owayeyiphethe endowona kabe esezodotshwa ngephasika edlule, kanti ubhizi umisa abantu abangavumile izono, umisa abantu abangakaze bathi bayintabeni, umisa abantu abalwa nobaba uNtsibane. Masebemile bathi thina lana silalela umoya ongcwele ngeke siguqe uma sithandaza. Umthetho kaNtsibane lo babengekho la umoya ongcwele ukhuluma nathi ethi asiguqe. Sekuwumthetho kaNtsibane manje ngendaba yokumisa abantu abangadotshiwe. Serious ngempela ngaleyo yovalwa leyo branch ithaqo ngoba ngayivale yakwamasha. Ngavinjwa ukuthi bakhonzele ekhaya lakhe lo ngase ngiyasho ngathi ukube bekuyindle sonto emelapha bengizolingisa ingidi ngoba ke ayimile lapha igama lasentabeni ngeliphoxisa la. Kubekane nikhonzele ningayibizi. Bafika bathuka ingane. Abantu abasha bakhona. Hayi ngenhlambo ijwayele. Bathi mayisukuma leshumayela bathi kunuka inkanula. Etshela amantombazane avume izono yena engakaze azivume. Ngisho kanjani kunuka inkanula yenukaphi inkanula? Umonakalo wenziwa ukumisa abantu abangadotshiwe emabranchini.
Ngiyanicela-ke ningaphinde nikwenze, makade ukwenza uyeke, khuluma nalo muntu okumisa, utheni angisezokumisa. Siyahambisana bazalwane. Ngiyaxolisa ukuqala ngenothi esikazi kanje ukuthi angazi ukuthi uNkulunkulu uzonkulunkulu ukuthi iyeke nje loo nto leyo. Isona sizathu esidala abantu badotshwe ukuze ukwazi ukumshiya umuntu ame nowodolo la entabeni. Asivula amabhayibheli ethu amaHebrew chapter 5 verse 4. Uzofika kulelo uzelicacisayo ukuthi ukudoba umuntu kuwukwenzani. Yini kuwukwenzani ukudoba umuntu? Abanye baze bameme umuntu ngoba nakho usekhaya leso. Akafika azokwenza ukuthi la eBrantshini. Noma akafika azondwaba la eBrantshini. Akwaziwa lo muntu akazenzela ukuthi uthi mayisenza amaphutha lapha ya. iBrantshi ingasakhulu ngoba kuhambe kumiswa bonke abantu bese kuba kubi. Ngoba ngeke ikhule ngoba lo msebenzi abona okwami. uNkulunkulu obonayo uzovela kuvale nje wena ube inhlekisa. Ube nomzalwane wethu ube nabazalwane ababili ngoba uyazenzela. Hebrew chapter 5 verse 4 akukho umuntu ozithathela leso sikhundla kuphela obizelwe kuso nguNkulunkulu njengo-Aaron. Akukho umuntu ozithathela lesi sikhundla kuphela obizwe uNkulunkulu njengo-Aaron. Liyazisho leli livesi liyazichaza. Uthi umbuzo ukubiza nini uNkulunkulu na? Ukubiza nini uNkulunkulu na kulesi sikhundla? Impendulo kuJeremiah 1 verse 4 and 5. Uthi lithi izwi-ke kwafika kimi izwi likaJehova. Iyaphinda lento engeke ngayiphawula, lafika izwi. Ngoba kusho ukuthi izwi liyahamba linenyawo, uJesu loyo. Kwafika kimi izwi likaJehova lathi, ngingakakubumbi eswini ngakwazi. Ungakaphuma esizalweni ngakungcwelisa, ngakubeka umprofeti ezizweni. uNkulunkulu uthi ngingakakubumbi ngakwazi. Lokho kusho ukuthi uNkulunkulu usaze singakabunjwa. Inkinga yethu ukuthi asikhumbule ukuthi sasinaye ezulwini. Uyedwa umuntu onikwe leyo memory uJesu. Mayifika emhlabeni athi ngithunyiwe, athi ukholwa yimi ukholo ongithumileyo uzoba nokuphila okuphakade. Sonke lwasila sithunyiwe. uNkulunkulu usaze ngoba besisezulwini naye, siphuma ezulwini. La noSathane kade ekhona ezulwini, wona wayeseyaxoshwa. Manje uSathane akafuni ukuyoshayedwa, ufuna nabanye abantu akade nabo ezulwini. Inkinga yethu siblenga, sikhumbula lutho sisezulwini. Niyangizwa kodwa? Nongakholwa lo asiye kwabaseRoma chapter 8. Ungakholwa lo. Yazi vele mase ngikhuluma izinto ezishubile nabantu abayikholwa. Funa ngiyezwini uzuyikholwa. Roma chapter 8 uqala ku verse 29. Lithi izwi lenkosi ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe. Ayebazi ngaphambili, meaning ukwaziwa ngaphambili before the foundations of the earth. Njengoba ethi kuJeremiah ngingakakubumbi ngakwazi. Ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. uJesu uzabe izibulo kwafanele ukakhiwe thina sifane naye, sinikwe isimo sakhe. Ngoba ngeke umuntu abe izibulo ezilwaneni ezimvini. Ngeke uthathe inkomo ibe izibulo lezimvu. So ukuze uJesu abe izibulo labazalwane saba abazalwane umhlaba ungekho. Sasingebonaka abazalwane emoyeni, sasingabazalwane ekhaya ezulwini. Qhubeka verse 8. Uthi labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi. Abamisa wababiza ngaleso sikhathi asibiziwe namhlanje. Kade sabiza umhlaba ungakasekele.
bese lithi laba ababizile ubalungisisile futhi. That is when kwabhalwa amagama ethu encwadini yokuphila. Salungisiswa, sangcweliswa. Safika sazozalwa emhlabeni umuntu wesifazane sazalelwe esonweni. Yikho ethu Jesu amagama alotshwa umhlaba ungakasekelwa. Elotshwe encwadini yokuphila. Sifikela emhlabeni thina sivele suke ezulwini amagama ethu kuthina. Wazalelwe esonweni awangalicisha igama lakho lokho. uNkulunkulu wenza isu lakhe njengoba uthi yena uqamba amasu uthi umlahla ngabe umlahla kuyena. Samuel wesibili chapter 14 verse 14. Waqamba isu lokuthi udini usindisiwe la namhlanje entabeni. Usindisiwe kunoma nina nibonga ivangeli uNkulunkulu asinikeze lona. Ngoba wasazi ngaphambili. Wasenza safana nendodana yakhe ukuze indodana yakhe ibe izibulo kithini. Sifane ngoba ngeke abe izibulo labantu angafani nabo. Wayesilungisisa sangcweliswa. Ukungcoliswa kwethu sizalelwe esonweni akusenzi sibe abantu abangalotshiwe encwadini yokuphila. Kodwa mawusuke usindisiwe wosuhlehlele emuva usiyacishwa encwadini yokuphila. Asiphinda verse 8 laba abamisile ngaphambili ubabizile futhi. Laba ababizile ubalungisisile futhi. Laba abalungisisileyo ubaphile nenkazimulo. So zane kwinkazimulo umhlaba ungekho. Yikho-ke ngithi phela ukuthi asikhumbuli thina sisezulwini. uJesu yedwa nikukhumbula ngokuyinkosi indodana kaNkulunkulu. Siyamzana-ke manje. Sobe kade bazalwana sisuvuma isathana sisesibokweni. Siphuma naye ezulwini, sasinaye ezulwini. Waxoshwa yena waphakama thina sathunywa emhlabeni. Ukuhlukana kwethu abazalwa ngoye 1 abazalwe ngoye 100 nabazalwe ngoye 1800 nabazalwe ngoye 2000 sonke sithunywe sikhangwe ezulwini. Ukuhlukana kokuhlela kaNkulunkulu ukuthi ubani ngifuna azalwe ngesikhathi esiwukuthi kuze kwenzeke ukuthi. Kusho ukuthi nami ngazalwa ngesikhathi sokuthi uhambisane nokwakhiwa kwebandla lasentabeni. Kwakungaba omunye umuntu ungabe mina. Ufuna ngikuphathe kahle lo musa uNkulunkulu anginikeze wona. Kwakungaba uPaul mhlambe mina ngiphile ngaleso sikhathi sika Paul. Kodwa kwenzekanga wenza into yakhe uNkulunkulu ayithandayo. So-ke bengiphendula umbuzo othi ke sabizwa nini? Senizwile sabizwa nini? Sabizwa umhlaba ungakasekelwa. Ngoba newundu lahlatshwa umhlaba ungakasekelwa. uNkulunkulu uBaba usebenzisa umoya wakhe ongcwele ukusinika isiphiwo somusa. Isiphiwo somusa ubizo. Baningi babiziwe bangcosana bakhethiwe. Mawubiziwe wasuyakhetha isiphiwo somusa leso. Kufanele usiphathe kahle. Mawufunda Izenzo chapter 15 verse 2 and 3. Kwathi bekhonza inkosi bezila umoya ongcwele wathi ngihlukanisele noBarnaba noSawulu ukuba baye emsebenzini engibabizele wona. Khona bazile ukudla bakhuleka babeka izandla phezu kwabo babamukisa. Sikhuluma ke manje ngobizo. Umoya ongcwele uyakwazi ukuzibizela abantu ngokuNkulunkulu. So lathi likhonza ibandla lase-Antiochiya umuthola kahle umlando. Wayeseyakhuluma umoya ongcwele wathi ngihlukanisele noBarnaba noSawulu. uSawulu uPaul odumileyo. Kwabizwa kanjalo. Sikiyeke lokho ukushaya konyazi ngoba shaya ngonyazi wabizwa wasondela uhamba wayokhonza wayengomzalwane ebandleni lase-Antiochiya. Lana-ke wayesethu wakhuluma umoya ongcwele. Wathi-ke ngahlukanisele noBarnaba noSawulu baye emsebenzini engibabizele wona. Ibandla laselenze ngani? Lazila ukudla. Lababeka izandla lasebamukisa. Isimanga lesi samadoda kaNkulunkulu akhethwe phakathi kwebandla. Umoya ongcwele wakhuluma ebandleni. Akucacisike la. Kodwa ngikholelwa ukuthi kunomprofethi othize. Umoya ongcwele ambula kuye waprofetha. Wathi umoya ongcwele uthi sisebenzisene namadoda. Yikho-ke ngithi isiphiwo somusa sikamoya ongcwele.
ubizo njengoba nizogcotshwa. Ziningi indlela uNkulunkulu asibiza ngazo. Ngokufunda uNumeri chapter 27 verse 18 no 20. uJehova wathi kuMose, ngiqala le ndaba engifuna niyilalelisise bese naye uhambe umsebenzi abantu. Mathatha umuntu ezivuya imendela konto eningi udayisela phela. uJehova wathi kuMose, zithathele uJoshua indodana kaNuni umuntu onomoya, ubeke isandla sakho phezu kwakhe. Numeri loyo 27 verse 18. Is it Numeri? No. Numeri. Oh, okay. Ngicabanga ukuthi kuzokhulunywa le ndaba uNumeri. Kufanele ngabe kukhulunywa ukuthi uzono lungile ngoba angibhekile abanosanga abashodayo. So ke uNkulunkulu utshela uMose ukuthi sithathele uJoshua indodana kaNuni. Akuzusuka odotshwayo azothi babonke bande ngicela umdobe. NokuNkulunkulu atshele mina ngikudobe noma atshela abaseduze nawo abaholi njengabanye balaba bazodotshwa la ngitshelwa abaholi bathi siyamdinga usibanibani ngoba sifuna ukumsebenzisa kanje kahle. Angikwazi ukuphikisana nalokho ngiyophikisana nomsebenzi kaNkulunkulu. So abanye ke ngitshelwa abaholi babo. Lithi-ke uJoshua indodana kaNuni umuntu onomoya, ubeke isandla sakho phezu kwakhe. Lalela uverse 20. Uyakubeka udumo lwakho phezu kwakhe ukuba yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli ilalele. So umuntu uma ngibeka izandla, ngithatha udumo lwami ngilibeka kuye. Noma abe ngifisa kangakanani ukuzithoba ngenze sengathi alukho udumo, ushizwe la ukuthi ngithatha udumo lwami vele anginalo, kodwa futhi akusizi ukuthi ngithi anginalo ngoba noma ngifuna ku-YouTube yonke indawo sengiyaziwa. Phela inkinga yabo bona bajabule ukuthi bazi mina nabazi mina bazilongibele. So uma ubeka izandla kumuntu uthatha ubuwena ububeka kuye. Yingakho kufanele uqaphele ukuthi ubani obeka izandla. Yingakho ke kungafanele umise noma ubani ebranchini ongabekiwe izandla la ekhaya. Ngoba uthatha umuntu ophuma kwelinye ibanga umise ebranchini, ayithathe ibranch ayifake ehlathini. Ngoba akahambe ngodoko lwasentabeni. Iyeke nje lento kuyenza. Mawuzi ukuthi uyagula, uxakekile, thatha umzalwane nje elikhonza naye umcele ayokuma lapha ngoba wena uyagula. Hayi ukuthi sengashintshe umuntu ngishintana naye izwi liphathwa uwe namhlanje kusasa yilowaya angikwazi mina lokho. Azihlali indaba kuthiwa ziyawesaba ngazona ngoba sengiyazi phela ukuthi ngoba ngaze ngisho lutho kuwo ungacabanga ukuthi angazi. So ke uyakubeka udumo lwakho phezu kwakhe ukuba yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli ilalele. Angithi nonke njengoba nina, abanye beze through ikhaya lezwi, abanye beze entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Nihlezi njengamanje nithule ninjani nilalele. Ukuze lo muntu alalelwe kufanele ngidlulise lolu dumo lwami ngilibeke kuye ukuze ibranch yakhe ibe njani imlalele. Ngoba ngeke imlalele namanje ngoba ngenza ngokuhlakanipha ukuthi ngilalele, anilalele mina, anilalele ongibele. So manje indlela akubeke ngayo lithi uJehova wathi kuMose, beka izandla kuJoshua. Indlela uNkulunkulu asebenza nosebenza ngomuntu, uyakwazi ukuyidobela umuntu uNkulunkulu ngendlela yakhe. Kodwa ufuna ukuthi umuntu azi ukuthi uzalwa ubani, ubani obeka izandla phezu kwawo. Lalela-ke uDeuteronomy 34 verse 9 yena icacisa kahle. uJoshua indodana kaNuni wayegcwele umoya nokuhlakanipha ngokuba uMose wayebekile izandla zakhe phezu kwakhe. Abantwana bakwa-Israyeli bamlalela-ke benza njengalokhu uJehova emyalele uMose. Njalo uma ngigcoka umuntu abantu bangimshile levesi
ngizolichaza futhi ngoba ngifuna abantu balizwe khona abanye abaqalayo abangalazi. Lithi uJoshua wayegcwele umoya nokuhlakanipha ngoba uMose wayebeka izandla zakhe phezu kwakhe. Ilona dumo likaMose lolo. So umuntu ungambona eshumayela enza yonke into uyenza ngenxa yalo muntu wambeka izandla. Amen. So sifanele-ke sihambe sibekwe noma ubani izandla. Ngoba uyokubeka umfundisi odlwengulayo gijima uhambe ubambe ingane zabantu udlwengule ebhrethini. Makuwukuthi ungowesifazane uyibambele amadoda awuzenzi lo muntu wakubeka izandla awubekwe noma ubani izandla. Lithi uJoshua indodana kaNuni wayegcwele umoya nokuhlakanipha ngokuba uMose wayebekile izandla zakhe phezu kwakhe. Abantwana bakwa-Israyeli bamlalela-ke belalela bani? uJoshua. Kodwa benza njengalokhu uJehova yale bani? uMose. Okungukuthi umuntu odotshiwe bazomlalela abantu kodwa benze njengoba uNkulunkulu etshela uNsibande. Hayi ngoba etshele wena odotshwayo, cha bazokulalela kodwa bese benza instruction eyatshela uNsibande ngoba uyena ogcobile. Meaning-ke uma udotshwe umuntu ongalisebenzeli izwi ongekho ngcwele, abantu bazomlalela benze njengoba uSathane etshela lo wakudokwa. Ingakho ingafanele sihambe simisa noma ubani la emabhethini. Asikwazi ukumisa noma ubani. Ngiyakuzwa wona. Enye into angifundisa yona uNkulunkulu. Kodwa nganganitshela ukuthi uNkulunkulu wathi akafuni ngiphatho senizithathe ngayisisa kumfundisi othize. Wathi akafuni ngiphathwe ngoba mayengithuma ngafuni ngithi ngisazotshela umphathi wami. Funeka lezi lakhe izwi lifanele mathi hambe eMpumalanga ngithathe imoto thatha unkosikazi ngoba ngihlukane nesihamba soMpumalanga. Ngoba usethi angiphi eMpumalanga. So-ke uthi-ke ngingabekwa izandla noma ubani. Ngoba umuntu ongibeka izandla ngoke ngibekwe umuntu wathi usithunywe uSathane uzongishaya. Angibekwa nje mina izandla noma ubani. Makunesimo esingiphoqayo kufanele ngibekwe izandla. Njengasesikoleni wade ngifunda nje ngangithandaza. Ithi inkosi ngicela ungivikele umoya walomuntu ongibeka izandla ungangeni kimi. Ngoba kufanele angibeke umphathi wesikole wenza isiko lakhe kufanele angibeke noma mangigraduate noma ngenzani bese ngiyathandaza inkosi ngicela ungivikele ngingangena umoya walomuntu ngoba wathi ngingabekwe izandla. Nawe kuhlala ukwazi lokho awubekwa noma ubani izandla. Engane uyakwazi uyikhulekela ekhaleni siyafundisa uyela uNkulunkulu. Ufuna izandla zokwenzani? Mina ngangastendi ufuna izandla zokwenzani. Hamba uphatheke wonke umuntu izandla. So uzana ngaphambili uzothola deliverance yani. Uzana ngaphambili uzolanda izinto zenu. Nazi ngingakisho ikhiye zemoto. Abe ngibuza lo muntu kahlehle ngaphandle uzongingayisike semoto unezinto zami uhlalele nazo. Uhlalele ngikupheke ngangifuna umuntu ongayithola. Uhlalele ngikupheke ngangifuna umshado. Sengithishe ngayizenda. Niyalazi izenda. Niyalazi izenda. Anlazi. Balazi abasentabeni akade bafika la. Khona umfundisi esasinaye la esivakashele esithanda uqakekile manje athi asasithanda senebandla la nomsebenzi wafika nenkonzo yamazenda. And ngiyafisa ukuthi iphinde kuyo inkonzo yamazenda. Zozo mase ngiyiqedele. Naye wayeyizenda wakuzwakala kahle kusho yena ngoba eyizenda. Maye makusho mina ngizobe ngathi ngiyabathuka laba bantu. Izenda zamshiya. Zenda zamshiya labo sisesebebadala bengashadile
amazenga ngoba benda abangangabo wasanjanena wasala. So wayiphatha ngesinono lo mama lenkonzo le yamazenda ngoba naye wayeyizenda athi mayebatshela athi nami ngiyizenda. So ke ngeke kuzwakale mina manje ngizinkonzo yamazenda bese ngingelo uyayibona loo nto leyo. Fana nomuntu wesifazane oshadile onendoda abezinkonzo yabafelokazi. Uyibiza kanjani inkonzo yabafelokazi ungelela? Noma uzokhoshela labo mama uthi unendoda wena bona banayo. Yebo khona izinto esingeke sizenze ngenxa yesimo sethu. Akakwazi umfundisi omama abize inkonzo yabafelokazi. Kufanele umfundisi omfelokazi ukuze barelate kahle nabafelokazi. So ke inkonzo le engifisa ibuye kodwa ayibuye ngami. Ibuye ngalo lelo zenga. Ngiyacela-ke ngiyalibhala leli gama ngingabizani noMahlele. Ngiyalibhala leli gama ngingabizani nawo. Ngoba lelihle kalizwa linathi alilihle. Kodwa la lehlakade malisho yena ngoba wayiqala kuye ethi nayo yizenga. Yabona lo. Kunezinto esingakwazi ukuzisho. Kodwa kunabantu abakwazi ukuzisho zingalimazi umuntu. So ke uma ke ubeka umuntu izandla abantu bayamlalela loyo muntu kodwa besebenza njengoba uNkulunkulu atshela mina. Ingakho ke sithi qaphela ukuthi ubeka ubani izandla ngoba abantu bazokulalela kodwa besebenza njengoba lo wakubeka izandla esingamazi ukuthi ke yena uphila impilo engcwele noma njani. Uma ephila impilo engcwele lo feba lonke abantu bona ingane ziyakhulelwa ingane kanti wenze ingane ekhaya kanti umfundisi wabekwa izandla umuntu ongenasimilo. Bengikhuluma-ke ngababekwa izandla. Kukhona abantu abangabekwa izandla kodwa babizwe bengabekwa. Sikhulume ngoPawulu wabekwa izandla ngase ngikhuluma ngoJoshua. Khona abangabekwa izandla ukubizwa kaNkulunkulu kuhlukene. Ngofunda abehluleli chapter 6 verse 12 and 14 uGideon wafika ingelosi kaJehova yabonakala kuye. Ubona kwakhuluma ngoGideon futhi namhlanje la noma izola msana yabonakala kuye yathi uJehova unawe wena qhawe elinamandla. Angisizungena kuthena waresponda wathini ku13 verse 14 bese lithi uJehova wambheka wathi hamba ngalawo mandla akho umsindise uIsrayeli esandleni sakwaMidiyani angikuthumanga na. Gideon akazange abekwe izandla wavele wathunywa kodwa akahambe ngalawo mandla na. So uNkulunkulu unabantu bakhe. Asazi ukuthi ke yena mayizibekeleke uyakujoba yena ngendlela yakhe akunikeze okufanele. Njengoba nama ngjoba ngendlela yakhe wanginika okungifanele. Kodwa mina mangjoba wena ngidlulisa lokho kubimi ngiletha kuwena. But still akusho ukuthi kuzodlula konke. Uzodlulisa uNkulunkulu kakuthanda kwami mina ngikwazi ukudlulisa. Uyena ozokwenza ukuthi kudlule. Futhi ke ngeke ulunge uma uzodlula njengoba kunjalo. Mase kweminyaka emibili u2020 ephela mangaphazama no2023 ephela ngigula ngathi ngicishe ngife. Angikhuluma ngokwe-COVID. Engathi mase ngibuza Nkosi kanti wenze njani makuNovember ngigula kuba kubi. Bathi kunamandla engikunikeza wona umzimba wakho uyahluleka ukwathwana. So ke manje ngikholelwa ukuthi ke ngeke akunike konke lokho engizobe ngibeka izandla ngoba kuzokubiza ukuthi umzimba wakho uhluleke ukuthwala bese. Ngigula impela kucace ngathi sengiyafa bese ngibuye ngiyasila. Hayi umzimba wami usu-right, athi usu-right usukwamukela. So kunezinto zikaNkulunkulu umzimba ohlulekayo ukuzithwala. So ke uyokunika lokho ayokunika kona ungathi-ke ngiwasenthele ngidlulisa lokho kwami bese uthi kodwa kwakwenza ibande wenza ukuthi mina ngikwenze ngani. Ngiyamukela lokho uNkulunkulu azokunika kona nami ngoba ngikwazi. So ke sesibonile kuGideon angabekwanga izandla. Omunye umuntu ongabekwanga izandla uIsaya uqobo lwakhe.
Ufunda chapter 6. U-Isaya emva kombono ebona uJehova ethempelini namakherubi ayimboze inyawo ngamaphiko amabili, amboze ikhanda ngamabili endiza. Uthi kuverse 4, izinsika zomnyango zathuthumela ngezwi lomemezayo indadwala umusa. And kunezwi lalimemeza lithi ungcwele, ungcwele, ungcwele uJehova Sebawothi. Kuthiwa-ke kwanyakaza izinsika zomnyango zathuthumela ngezwi lomemezayo indadwala umusa. Verse 5, uthi u-Isaya ngase ngithi maye kimi, ukuba ngiphelile lokhu ngingumuntu ozindebe zakhe zingcolile, futhi ngihlezi phakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile, ngokuba amehlo abonile inkosi uJehova Sebawothi. U-Isaya la wayivuma izono, lo abantu bengafuni ukuvuma izono. Wayivuma izono u-Isaya emva kokubona uNkulunkulu. Usuke ungahlangananga kahle noNkulunkulu uma ungafuni ukuvuma izono. uZakewu into yokuqala emva kwade gibele emthini efika uJesu ngaphansi komuthi, Zakewu yehle emthini ngena kwakho namhlanje. Bahambane lokungena endlini. Kuthiwa wasukuma uZakewu. Wathi uma ngimaphuthela umuntu indlu ngizobuyisa iphindwe kane. Wathi ngizothatha u-50% wenzebo yami ngipha abampofu. Akhona ukuvuma izono. uJesu engakawuvula umlomo engakaze asho lutho. Usuke uhlangane noJesu. Uma uhlangana naye ufuna ukuvuma izono zakhe. U-Isaya-ke wenze njalo, wayikhalela. Verse 6 ka-Isaya chapter 6 uthi kepha landizela kimi elinye lamaserafu liphethe ilahle elivuthayo esandleni salo elalithathile ngodla we-althari. Lathinta umlomo wami lathi bheka, lokhu kuthinta iy'ndebe zakho, ububi bakho sebususiwe nezono zakho zihlanguliwe. Ngoba wayesenze njani? Wayeseyivumile izono. uJehova Sebawothi wayesethuma elinye lalamaserafu lathatha udlawu, ilahle ngodlawu e-althari lazobeka emlonyeni wakhe, wathi izono zakho seyisusiwe. Libekelwani ilahle emlonyeni? Ngoba uthe iy'ndebe zakhe zingcolile. Kodwa iserafu sethini? Zono zonke zisuliwe through ukubeka kwelahle emlonyeni. Zisuliwe zonke, including nokuhleba kwakhe, including nokuthuka mayithuka, ngokuthi uhlezi phakathi kwabantu abayindebe zabo zingcolile. Ngaphandle kokuvuma izono ngeke uwenze umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela akafuna ngayo, ngoba kufanele ube yisitshe esingcwele esiphethe ingcebo. Uthi umpostoli Paul siphethe le ngcebo ngezitsha zobumba. Wayesiphathe ngezitsha zobumba ukuze udumo lube kuNkulunkulu. Ubumba lo inyama. So manje iphethe ingcebo kaNkulunkulu ngayo, udumo luya kuNkulunkulu. Ake ngibeke lo mfanekiso. Niyawazi amapeni, pensa ipeni belokubhala ngithi. Wawomuza umuntu encoma ipeni. Uthi yazi ipeni ngibhala kahle la. Yini isandla esihle lepeni. Kuyashiwo lokho. Ubani onesandla esihle? Obamba ipeni. Kanjalo-ke masiphethe ingcebo kaNkulunkulu asifuni ukunonywa, ngoba kuyona yethu inomnikazi wayo. Niyasibulala bazalwane, yazi abazalwane bayababulala abafundisi. Umfundisi uyamlimaza ngoba uzokhukhumana njengoSathane abesezibone semkhulu. Cha usiyashumayela sibandlane. Hayi siyabona impela ngoba uzibandala ngasathanda lutho lawo. Ngifuna umbulele lo muntu wamqhele. Ngesikhathi usho njalo sezibone ezolithi intabeni. Ekade kusibulala bafuna ningasincomo. Nomani losigibele. Ngiyavuma ukuthi ngihamba nemboni, kodwa yazi namhlanje ukuthi udumo luya kuNkulunkulu. Funda ama-1:5 uverse 1. Uthi akafuni udumo lakhe luye kumuntu. Abantu abaningi bahluleka befundisa ukukhulekela abantu basinde, ngoba ibona bathi basindisa abantu. uNkulunkulu abesewagodla manje. Hayi awagodla, mase wagodlileke futhi
kunzima. Uthi-ke uverse 8 u-Isaya emva kokuba iserafu selibekile lathi lathuthethelela izolo, uthi futhi ngezwi izwi lenkosi lithi ngiyakuthuma bani, ubani oyokusiyela na? Kase ngithi bheka nangu mina, ngithume mina. Inkinga enginayo-ke la engeke ngiphendule umuntu ngaphandle ukuthi uNkulunkulu adicide ukungiphendula ngesikhathi sakhe ngoba nami angimbuzi ngiyaxoxa. Emva kokuba evuma izono kwathi izono zakhe zithethelele, uthi ngase ngizwe izwi. My question is, leli izwi laqala ukummemeza ngoba esethethelela izono noma lalivele limmemeza engezwe ngoba eyibiyele kodwa lwezono? Ingakho kufanele sivume izono ngoba uyokakhulume nawe uNkulunkulu ungamuzwa ngokubanjwe izono. Noma vuma izono ukuze uNkulunkulu akhulume nawe ngoba ngeke akhulume nawe zingavunyiwe. U-Isaya walizwi izwi emva kokuba esethethelela izono. Kwathiwa ngizawuthuma abanye na ubani okusiyela, wayesiyavuma. NoJona lwebesikhuluma ngaye akabekwanga izandla uJona. Baningi abantu abangabekwanga izandla. Izwi kaJehova lafika kuJona indodana ka-Amithayi lathi suka uye eNinive, umuzi omkhulu umemeze phezu kwalo ngokuba ububi balo benyukele ebusweni balo. Akabekwanga izandla. Kune-argument ekhona la ngaphandle yabefundisi. Bathanda kabi ukuthi bathi ongahlatshangwa izwi awuphendukanga ngoba lahlaba yena uNtonto wabehlaba bonke abantu. uNkulunkulu ubiza umuntu ngendlela yakhe. Mina sengitshele kaningi angihlatshwanga izwi, ngaze nje ngihlatshwe izwi. uNkulunkulu wayikhulumela nami ngamlalela. Nje ngisahlezi wangitshela hambe kuliyangivuselelo e-Athene, kanti uyazi ukuthi wenzani. Hayi ngivuselelo bashungayela bekithiza amagwebu ngilalela. Kubizwa ama-altar call. Thenge second week kubizwa altar call, wasethi hamba nawe umoya uJesu. Ngihlatshwanga izwi. Asuma phambili ngamoya uJesu. Mase ngimoyelile ajabula ndoda ayishumayela iqhosha. Ithi ngishumayeze ngaphezulu. Andikazi wenze lokho. So uNkulunkulu nendlela zakhe. Manje hlale-ke uvela ukuthi ubaba ifuna okweshumi. Kanti ngadonsa ngendlela emini. Kwathiwa okweshumi ingakudlulisa indawo. Ngoba nginjengompriest. Konke ngikhipha okweshumi. Ngikhipha khona la ekhaya. Hayi okweshumi ngiyakhipha kodwa la ekhaya. Angeke ngikhipha kuyena ngoba ngavalwa. Kwathiwa ngihambe nginikela nisengilanda amadimoni. So futhi-ke mina ngikhipha 100% wabo. Mhlawumbe ngimtshele nawe kuzokusiza kula bantu abakhipha okweshumi okungaphelele. Isono ukhipha okweshumi okungaphelele. Isono ukhipha okweshumi kwinethi. Okweshumi kukhishwa kwigross. Futhi niyeke lento yokubalela uNkulunkulu amasenti. Unkulunkulu kabi uNkulunkulu lakwenzele yona. Angibona umuntu ebhalela akhiphe okweshumi azafake no 5 cent ngaphezulu. No 30 cent ngakwenziwa lokho wenza umthetho. Siphumile enkonzweni yomthetho. Umthetho ukhipha kwangale lapho. Ukhipha okweshumi kuyini? Umthetho. Wena ke phuma emthethweni. I-round off le mali. U-add ungayi-round off usubtract usiyashona. Singazombalela amasenti uNkulunkulu. Ekuthanda kangaka ekunika ukuphila nje ukodwa. So makufanele ukhiphe u10 rand 50 cent, khipha 11 rand. Ukhalele lesihlanu. Isihlanu uNkulunkulu pho. Andikho ngasikhalela ngokuthi wena uNkulunkulu. Unika uNkulunkulu ukhalele 50 cent. Ngoba ayikho ngishinkinga makufanele ukhipha u10 rand ngisho ungakhipha ababili. Kwezi 20 rand nginganika uNkulunkulu uzobusisa. Ngiyabusisana lo wala entabeni. Hayi angishiye. Ngiyabusisana. So kasiyeke ukhipha umthetho. Mawukhipha okweshumi. Khipha okweshumi uthokoze nawe unikele uthokoze. Wamina ngeke ngibize imali le.
makade utamina ngobiza imali kuwe hayi ngasho wena ngani ngisho izulwini ngisebenzela ifemi enkulu la. So uJona ke akabekwanga izandla. Mawufunda uchapter 3 verse 1 and 2 esephuma esithini senhlanzi, izwi kaJehova lafika kuJona ngokwesibili lathi, suka uye eNinive umuzi omkhulu umemezele kulo isimemezelo esikhulu engasikhuluma kuwe. Ngoba uNkulunkulu akajiki mayiseshilo uyishilo. Yazi kunabantu abathanda ukushila into kaNkulunkulu. Athi uNkulunkulu wathi mayisenza okunye athi hayi uphinde wathi. Hawu uNkulunkulu loyo angixoxela indaba yomunye wayeza la sasena lende ncane kuyona le mayifika la okwaqala kwafika inkosikazi. Fika inkosikazi yakhonza kanti sebafuna ibandla. Ngathola kamuva ukuthi la besuka khona baphume ngesamagondalo. Yafika inkosikazi yakhonza nayo yahamba. The following Sunday yafika nendoda. Ithi uma indoda ngelwasesenza abantu babingelela abafikayo. Ithi ngithe ngene eminyango wathi uMondwele nanti ekhaya. Ashwa abantu. Ngoba mina ngayikhuluma izinto eziningi. Kurare uma ungizwe ukuthi uMondwele othele. Ngoba ngibalekela lento ukuthi ohlambalaza uMondwele anakuthethelelwa kule ndawo lesana. Njono ngithi uJesu uthele. Ngibe ngazi ukuthi ukhuluma ngomoya ongcwele. Athi indoda uthe umoya ongcwele nanti ekhaya. Hawu sashaya izandla ke noma ngayishaya ngomangele. Hawu umoya ongcwele ayisathu. Awuphelanga u3 months banyamalala bahamba. Ngoba umoya ongcwele ke lo umoya ongcwele wayazi ukuthi bawuqeda u3 months. Ngoba lashisa ivangeli laseNtabeni alikali namhlanje. Kade laqala libashisa. Kade laqala wahamba. Ngaze ngiphinde ngimbona. Ngase ngiyazizwa ke indaba zakhe dala kume ngesamagundane la bephuma khona. Kodwa umengakabuyi bezoxolisa. Isigade lento esikhulumayo. Angisabazi nabazalwana ababekhona lapho. Abamuzwe iqamba manje ethi uMondwele uthele. Mayifuna ungena ezulwini kufanele abuye azoma la indisinkulu athi ngaqamba manga ngathi uMondwele uthele. Question ithi ke usukhuluma kubantu abasha baba babekhona la. Uzolithola uxolo. Ngiyona inzima ukhona. Masheshe ukhulume. Masheshe ukhulume wona ngolimi lwakho. Shodlalisa. Bonelani ngolimi lwakho thula. Uzokhuluma izinto ezokuhlula. Kufanele mayixolise ufuna ezulwini. Abaqoqe bonke laba bantu. Nini ngeke nenze izinto uma kunakude. Nenze izinto emsakazweni. Athi khona abavela benqunu komabona kude. Mawususindisa uphendulo uyixolisa kanjani emabona kude. Abantu abakubona unqunu ufake lento le uMiss so uCovid ngihamba nqunu ungaqokile ubona umhlaba wonke sifanele uxolisa kubani. Ngoba noma uyoxolisa lapha abakuvumele wazi kanjani ukuthi audience yakubona ngaleso sikhathi kuseyiyona. Kuno Facebook nenthumelelana khona izithombe ezinqunu sibonwa abantu abaningi uyoxolisa nini laba bantu uthi ngeke kuthiwa ngivalisa angivele ngeke ngoba usubonile nawe ukuthi usenkingeni wawazi wawenza thumele izithombe zakhe ezinqunu. Kukhona laba bekwizandla ngamalunga emva kwesiprofeti igroup esinakile sithe khona ababekwizandla khona abangabekwizandla kukhona ke ababewa amalunga ama-elders. Timothy oqala chapter 4 verse 14 uthi umpostoli Paul ebhalela indodana yakhe uTimotheyu ungasidebeseli isiphiwo esikuwe wasiphiwa ngezwi lokuprofetha nangokubekwa izandla ngamalunga.
khona abantu ababekuzandla ngamalunga ngoba bebona uDobo noMondo lisembulile kubona uthi cha hayi usibanibani usengasiphatha asinamfundisi asimdoba siphathe akulikho icala la ngoba kukhona ezweni amalunga ke ababonisi bishops ubani omkhulu umbishop lo archbishop ubani omkhulu archbishop nompostoli uthatha lo uyakwazi ukuqhathanisa ama-orange nolamuli izinto ey'mbili ey'ngafani lezo uJakobe lo oqhamuka la ebhala incwadi kaJakobe ey'ncwadini zomlando kuthiwa uyena owayewumbhishobhi eJerusalema uJakobe lo umfowabo kaJesu bambeka bamenza umbhishobhi eJerusalema uyena owayephaka abapostoli bakhiphe bangenise kodwa lokho akusho ukuthi wayemkhulu kunabapostoli umpostoli isipho sikamoya ongcwele umbhishobhi isikhundla sinikwa abantu awukwazi ukuhlanganisa umbhishobhi nompostoli lapho mawufuna ukukhumbula izwe elifundile lithi akukho umuntu ozithathela lesi sikhundla ngaphandle kokuthi abizwe uNkulunkulu kuso njengo-Aroni umbhishobhi akulona ubizo isikhundla i-office bearer uphethe i-office elikhulu ebandleni abakhipha abapostoli nobani abashonisele kodwa iqiniso lithi umpostoli isiphiwo sikamoya ongcwele so lezi zinto ekuy'qhathanisa zifana uma bengasakufuna abantu ukuthi ube mbhishobhi bazokususa uma nina ningasafuni ube umpostoli la ngizosuka yoba umpostoli ngale kwamakhelwane liqala ibandla ngoba isiphiwo ligcwale lithi ihlangazekelini lingxoshe kuloko iphele nya ngoba ngeke uyithathe into engiphiwe uNkulunkulu uyothatha leyo mbhishobhi ngoba ubekwe yini abantu senawuthola umahluko manje ngiyithesta ngimbuza ubani omkhulu umbhishobhi nompostoli ungahlanganiseki ukuqhathanisa amabentshisi nama-orange akufani so angikwazi ukuthi ubani omkhulu kodwa umahluko nje yilolo ukuthi umpostoli ubizo unikezwe umoya ongcwele isipho isiphiwo kanti umbhishobhi ubekwabantu bayaxoxa nje abantu asenambhishobhi ake sibeke usibanibani nalo mbhishobhi asiphathele ibala akaphumi ahambe eshumayela enze izinto kuyahlala nge-office bearer bishophi no-archbishop wonke-ke kuyafana ngakho-ke lalela ukuthi-ke uthini uPawule ekuthuma uThithu naye wayewumpostoli phansi kaPawule njengoTimotheo uThithu chapter 1 Titus chapter 1 verse 5 and 7 ngakushiye eCrete ngenxa yalokhu ukuba uhlele okusaseleyo umise amalunga emizini yonke njengokuba ngakuyanda amalunga-ke ku-includa nababhishophi uThithu wayengumpostoli eshiwo uPawule ukuthi hamba ubeka ababhishophi ney'khundla zonke endaweni le ayishumayela kuyona verse 6 uma kukhona ongasolekile indoda emfazi munye enabantwana abakholwayo abangenakusolwa ngokushinga nabangaleleliyo ukuba umbonisi i-King James mawufuna umbonisi ithi umbhishophi i-NLT New Living Translation ithi church leader i-NIV ithi an overseer umbonisi konke lokho ngokuba umbonisi kumele ukuba abe ngongasolekiyo njengomphathi muzi kaNkulunkulu ongaziqhenyi ongesisi isififane umuntu oshesha athuthele ngazi indaba la kuthiwa isififane mhlawumbe ulimi lwebhodi ongesisi isiphuzi ongesisi isilwi ongesiyohahela inzuzo embi kepha uphatha kahle izihambi othanda ukusho oqondileyo olungileyo ongcwele ozithibayo ababekwayo labo okhulunywa ngabo la
uthitha ngababeki akubona laba ababizwe uNkulunkulu noma ke kunjalo nakuba babizwe uNkulunkulu ngeke akubize uNkulunkulu indoda enabafazi abaningi ngeke akubize uNkulunkulu inkosikazi enesithembu nakhona makuzazana ethe anwazi yazibakisa resitanga namhlanje isabathi ngiqhubelane futhi ngesabathi awusasikhumbuli wena umncane ubhanga nabafana awazi babhanga nabafana konke sona isithembu leso lobeze bathi abasazi isithembu ayikho intombazane engakazi babhanga nabafana ngiyakuphikisa ngaphandle kwentombazane ezalelwe ekukholweni ayangaqoma eke yaqoma nje khona la ebabhanga ngakhona ngakho ningangiphikisi so-ke akekho ongasazi isithembu la phela ukuthi asikho emthethweni ngoba nishadile besilisa banesithembu abesifazane banesithembu basilisa-ke bona abayinkingane obayekhudula nentombi eziwuthela nayothi kucabanga ukuthi ngiyangithanda ngithanda mina ngedwa nalowo kuthanda mina ngedwa kanti niwuthele so ngafuneki umuntu onesithembu emsebenzini kaNkulunkulu ngeke-ke vele uNkulunkulu ambize kodwa ungabakhohlisa abanye ukuthi ubiziwe mina ngizokudonsa ngendlela wake wangivumela ngakujoba kunesithembu isithembu soba sikhulu mhlawumbe nje ngokudlula amadoda awu-100 kuthiwa kuba umphathakathi izihambo othanda okuhle okuqondileyo olungileyo ongcwele ozithibayo obambelele ezwini elithembekileyo ngokwesifundiso aze abe nakho nokokuyala ngesifundiso esiphilileyo nokwahlula abaphikayo ungathi unomoya kaNkulunkulu uhlula abantu leso hayi usiyaphikisana kodwa kasuvele umuntu agoqagoqe ngezwi bese uyathothobala unomoya ongcwele Timothy wokuqala chapter 3 5-7 yepha umuntu engakwazi ukuphatha owakhe umuzi angaliphatha kanjani ibandla likaNkulunkulu na ngiyathanda ukukhuluma befundisi bami esenagxoxa nalabo abazogxoxa ongakwazi ukuphatha umuzi wakho ngeke uphathe ibandla mawuhlulwa unkosikazi wakho ngeke uphathe ibandla unkosikazi mawuhlulwa indoda yakho ngeke uphathe ibandla kusho ngamabomu ukuhlulwa kuyabanjeswana emshadweni akekho ufana ahlulwe ngake ngayichaza lento ngathi kuyalingwanwa ngiyamvumela madoda ukuthi niyalingana wafika kuqala nomfundisi wami engizaba nokusho ukuthi umfundisi wami ngicela ungivulele iBhayibheli baba base-Efesu sebezobona umani obephile ngicela ungivulele ngicela imike siyasebenza ayilapho kwakundovu imicrophone ayikho asenyamalele ngisebenza impela njengamanje ngoba kufuneka uphume lo moya entabeni mawukuthi ukhona ngicela ungifundele uverse 25 baba ungasukuma nje Efesu chapter 5 verse 25 ungasukuma madoda thandana umkhulu njengalokhu noKristu uthandile ibandla wasinikela ngenxa yabo verse 26 ukuba alingcolise alihlambulule ngesikhezo samanzi ngizwi ayibambe lapho saqhubeka saqhela amadoda wathanda omkawo ngendlela uKristu athanda ngale ibandla ngiyanithalela madoda nawathanda amakhosikazi endlovu uKristu ethanda ibandla ungamfela ungabethelwa ubethelela inkosikazi yakho
ukuthi umntana phela kuthiwa exactly njengoba uKristu ethanda ibandla, uKristu walifela ibandla, uKristu wathi kwazi ohlangothini, kuthiwa madoda thandani omkeni njengokuba uKristu ethanda ibandla wazinikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Ayifuneki indoda ehleka umkayo ngoba umngcwelisi uma wenze njalo uyamngcolisa. Mprotect unkosikazi wakho umngcwelise. Uma ubizele eceleni umtshele unkosikazi wami ngiphoxile endaweni ethile yenziwa le uyamngcwelisa. Ayiwanga uhlebe inkosikazi yakho uthi ngivile. Asiqhubeke baba. Ngoba nawe kona kodwa ngixoxa nebale ngeke ichumayelo manje. Verse 28. Oh 27. Oh 27 yebo. Ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasizidla nambini nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala. Ini ibandla unkosikazi wakhe necala isono sikuwena. Uwena ufanele umenze angabi necala. Akufanele kube nesikhathi nosola inkosikazi yakho. Ngoba usola inkosikazi yakho kahle wenzani? Uzisola wena. Verse 28. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkayo njengemizimba yawo. Othanda umkakhe uzithanda yena. Yabo uthanda umkakho njengomzimba wakho. Othanda umkakhe uzithanda bani? Yena. Awusifunda 29 ngoba sekhona ngifuna ukuyisho sengafika 29. Ngokuba akakho owake wazonda eyakhe inyama, kepha uyayondla ayiphathe kahle njengalokhu uKristu enze kulo ibandla. Ungathini ubona umuntu athathe uswazi nangithi ndoda azishaye athi ujezisa lolu nyawo lolu ngoba lolu nyawo khona elenzini mhlambe engalungile unyathele kabi ngalo noma unyathele ubulongwe benja noma manje sebuyanuka nyawo lwami unyathelelana ubulongwe alishaye angakwenza lokho indoda ishaya imkhalana umkayo ngoba indoda eshaya umkayo ishaya yona kumse ekhanda ithathe kahle yenza exactly into engisho uthatha induku wayishaya. Asihlehleke manje siye laphaya ku-22 sesizoqeda abafazi uphathana wabagana nayihloko. Abafazi ngokuthobela amadoda abo kungathi kukuyinkosi. angizosho ngoba ngikhuluma lokho angizosho umakhosikazi. Verse 23. Ngokuba indoda iyinhloko yomfazi. Indoda yini? Inhloko. Oh good, miyakhona benjalo khona. Ngeke ukubuza-ke baba. Inhloko yikhanda ngithi. Futhi unkosikazi umzimba ngithi. Yini inkulu? Ikhanda nomzimba. Awumphenduleke baba, uthe wena niwaphethe amakhosikazi nibakhulu nini. Ngibuza ukuthi yini enkulu ikhanda nomzimba? Pendula kwimic kangidlelela. Pendula kwimic. Umzimba. Iphutha leyo. Akukho okukhulu kunokunye ngoba ikhanda ngeke lenze lutho umzimba ungekho lobhingela ayibona entshebelani sibade lobhingela. Nomzimba ngeke wenze lutho ikhanda lingekho ngoba ukudla kungena ngomlomo ekhanda. So nomzimba uzofa ngoba akukho indawo yokuba. So akukho okukhulu inhloko nomzimba. Ngamanye amagama indoda yalingana nonkosikazi. Ilapho la ngikhona. So ngifuna ukuphume lo moya mawukhona entabeni. Akekho omkhulu kunomunye indoda nomfazi. Indoda inhloko fine kodwa ngeke yenze lutho umzimba ongekho. Asikwamukele nje ukuthi siyalingana nse. Ngoba ngeke liphile ikhanda lodwa.
nomzimba ngeke uphile wodwa. Asiyeke ukuthi sifuna ukuhlula abafazi noma awubani uhlula umfazi. Uhlula umzimba wakhe, ubani ongahlula umzimba wakhe. Engathi mawugula umzimba ongavuvuka unyawo lolu, luvuvuke empeni ngalo. Ngeke uhambe uzolala embhedeni. Uhlulile usho ukuthi ikhanda lihlulwe yini? Umzimba. Siyangizwa ke baba. So siyalingana. Bengithi indoda no 80%. Indoda. Mayino 80% ingakananela ikhanda emzimbeni. Ingakananela kulapho umzimba. Ukristiyano phela baba. Asidluleke bengilungisa lento. Bafowethu nini nishadile entabeni. Ngifaka umoya wokuthi yazini ukuthi niyalingana. Ngeke ngenze lutho ngaphandle kwaNkosikazi naye ngeke ngenze lutho ngaphandle kwami kuphela. iBhayibheli lithi lapha kuPetro anohlala ngokwazi nina madoda ukuthi amakhosikazi enu nodlifa elifanayo ezulwini. Ngoba uma uqabene nomkakho umthandazo wakho nandoda uyathiwa ungene ezulwini. Kodwa kushiwo kwabesifazane lokho sekwenza ukuthi usho bangcono kunani. Umuntu wesifazane mangiqabene nawe uyakwazi ukukhuleka phendulo. Mina ngeke uphendulo wami umkhuleko. Kusibeke ekuthenini befundisi bami enganeni anisuqabana namakhosikazi emakhaya bese ngizobhadeka abantu la ebandleni nithi niyabakhulekela. Ngoba uzofaka umoya wokuxabana lo nawe ekhaya. Mhloniphe unkosikazi wakho njengoba uhlonipha umzimba wakho. Mthanda unkosikazi wakho njengoba uthanda umzimba wakho. Lithi akizwa akekho ishayayo noma ihlukumeza inyama yakhe. Thanda unkosikazi wakho njengoba uthanda umzimba wakho. Siyahambisana kodwa umthandazo yakhe yophendula ezulwini. Kunamadoda akhulekayo angaphenduli nabefundisi abakhulekayo abaphenduli ngoba hlukumeza amakhosikazi emakhaya. Ayiphele nje loo nto leyo. Yazi ukuthi siyalingana nje nsi. Lize lisho iBhayibheli lithi uma nihlukene na divorce oyoshada yaphinga ngoba uboshelwe kulo muntu. Amandla omshado ngisho usuhlezi le kude uyaphinga ngoba khona inkosikazi yakho ubizwa ngayo la. Lithi uzukhululeke ngoba omunye esefile usungagana ke noma ushade nomuntu. Amandla omshado so akekho komkhulu nomuntu. Ngiyakhumbula ngiyaminyaka kusanda ukungena inkululeko amakhosikazi athi aye eBeijing ayofuna iquality ukuthi kuyalingwana. iBhayibheli kade lasinika ukuthi kuyalingwana. Kuyalingwana yowesilisa nowesifazane. Lize lithi kuKristu akekho owesilisa nowesifazane simunye kuKristu. Yini ke sifunayo? Asiyekeni ke madoda sihlonze siphethe. Kahle mase sikhuluma iqiniso. Asiphethe amakhosikazi. Mase sikhuluma iqiniso. Hayi mina ngikuthe ngishayelizana. Yazi shaya obayizana. Ngishaywa izingane lezi engashadile. Yabona uma ngiyalinganisa. Ngifuna ukuhamba ngempangeni. Ngomoya omuhle kathi unkosikazi ungayi empangeni. Because of 1 2 3 ngeke ngiye. Kodwa masihlezi sonke singamadoda siyaphikisana sithi sibaphethe bayasehlula. Bayasehlula. Kodwa ke siyalingana. Asiluleke lapho. Baba uNdlovu futhi ngeke usaphinda baba uyabona. Ngakho ke kufuneka ke kube umuntu omfazi munye noma inkosikazi endoda yinye ebekwa kulesi sikhundla. Ngakho kuthiwa umuntu engakwazi ukuphatha wakhe umuzi angaliphatha kanjani ibandla likaNkulunkulu na? Angabi ngosanda ukukholwa ufuna ngokukhukhumala ayele ekulahlweni kukaSathane. Angabi ngosanda ukukholwa ngokuzokhukhumala. Yakhumbula umunye ubaba eqoqe ethi awukade ngivakashile lapho uzokhona unkosikazi. Lele ngafika nje bazi ukuthi unkosikazi wami lo bangibeka bathi ngifundise. Uthini lo? Khona abanye abanikana izikhundla ngoba befuna ukubamba ungahambi, hayi ngoba uzoba umfundisi. Bayakucoacha nje bayakudoba nje.
lithi kumele futhi ukuba abe nobufakazi obuhle kwabangaphandle, funa ayele esihlambweni nasesifibeni sikaSathane. Umuntu odotshwayo ufuna abe negama elihle komakhelwane, abe negama elihle ngaphandle. Uzothini usukhonze kahle nalo muntu senimbekile umfundisi, usathola lo muntu kuthiwa inyanga, ufika abantu ekhaya uyabahlolela, senimbekile nizomkhipha nithini? Akabeke umuntu osanda ukukholwa. Ningalenzi lelo phutha bazalwane, ngiyanicela kakhulu nina enisuggest abantu kimi. Sangena baba usifanele sifuna umsebenzisi ukuthi umgcobo noma ngiphume ngendaweni ethile ngishiya yena. Usuke wamphenya lo muntu ongika yena, usuke wamlandela watholta kanali iphume ebantwini. Uzothini esemile la? Ufika ethu uzokho awu kanti khona ubani la? Hayi ngisale kahle ngiphinde ngibuke ukuthi akani lonto bafowethu, mina ngokwenze nikufunayo. Okubuhlungu ukuthi lobe nimgcobisa umuntu onegama elibi lokubonakala kakhulu igama lakhe. Ibandla abazalwane lingelikaNkulunkulu, njengoba nidotshwa nje nina, akekho umuntu onebandla. Ngihlale ngimtshela noma ngimla anginayo mina ibandla. Ngakhamuke wena usuthi unebandla la ngaphandle, usho ibhentshi kaNkulunkulu usunebandla wena. Ibandla elikaNkulunkulu, ibandla lingumhlambi kaNkulunkulu, wanikela ngoJesu, bachitheka igazi kuze kube khona ibandla. So kwafa indoda ifela leli bandla, akufanga mina, akufanga wena, so asinalo ibandla. Nani ke bazalwane, awuphume lo moya kuningi. Yanazi niyathanda umzalwane, mina ebandleni lami kuwukuthi nebandla lithathayo. Sene bandleni engiboliza kulo, hayi bandleni lawo. Awu, nebandla wena walifela. Bese kulo moya ungena phike befundisi abantu bami la. Kube nabantu wadala ba. Uthi ke Izenzo chapter 20 verse 28, ngiwangithi ibandla likaNkulunkulu. Paulo wayesehamba esevalelisa uthi siqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuMoya oNgcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu, azizuzele lona ngegazi lakhe. Ibandla likaNkulunkulu zizuzele lona ngegazi lakhe. Petro oqala chapter 5 verse 1-5 uthi ngakho ngiyawanenga amalunga aphakathi kwenu, mina engiyilunga kanye nawo, nofakazi wezinhlupheko zikaKristu. Uyini wena ufakazi wezinhlupheko zikaKristu? Uthi umpostoli Paul Galatia 6:17, ningabe ngisakhathazwa umuntu ngoba emzimbeni wami nginezimpawu zikaKristu. Lisho ukuthini leli verse? Emzimbeni wami nginezimpawu zikaKristu. I will understand uma ufunda ngesizulu. Ulizwa kahle uma ufunda ngesingisi. On my body I've got Christ marks. Hayi izimpawu ezokuthi nginophawu kaKristu. Unezibazi zikaKristu. Ushayiwe washayelwa uJesu. Paul uthi washaywa emveni lo-39. Uthi uPaul kukaningi bekhishe bembulala. Khona vele izizwe lokuthiwa wathi sebemkhande ngamatshe. Fika abafundi bamkhulekela wavuka ambosha umayela. Izimpawu zikaKristu okhulunywa ngazo, usuke walimalela ibandla, usuke ushayelwa ibandla, noma ushaya uphuzile, ushayelwa ukuthi uyadelela uphuzile. Nalapho zibona impawu engabanikelezo engasathaba. Asibeni nempawu zikaKristu, sihlupheke kanye naye, khona sonke ingazimulu kanye naye. Ngakho-ke ziqapheleni nomhlambi uMoya oNgcwele anibeke kuwona. Uthi-ke ngiyawanenga amalunga engiyilunga kanye nawo, nofakazi wezinhlupheko zikaKristu, nomhlanganyeli wenkazimulo ezokwambula ngithi, yalusani umhlambi kaNkulunkulu phakathi kwenu, kungabi ngokucindezelwa, kodwa ngokwentando kaNkulunkulu. Kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo, kodwa ngenhliziyo evumayo. Entabeni ke bazalwana sifuna
ngifuna ukisho ngoba uyafika asikholi endabeni ngiyafisa kabi nami ukuthi sikhole endabeni inkinga yami ila ufuna kwakhiwa ama-branch 1 2 kufanele kwakhiwe nendlu enkulu ka-6,000 engcwadi zohlala abantu abawu-6,000 3 kufanele kwakhiwe izindlu zokulala awukwazi ukwakha indlu yokukhonza enkulu abantu uzobalalisana kufuneka kuhambisana kuzoqalwa nini ukuthi kukholwe kodwa gadini eyodwa ukukholwa kungakwenzi ukuthi sikwamukele umvuzo wakho nisawuthola ezulwini ebengikufisa nikwenze befundisi khulisani ama-branches enu ngoba le mali enikelwayo ngesonto eyena kusiyona ezala emsebenzini kaNkulunkulu ngokweshumi okufanele kuze emsebenzini kaNkulunkulu khulisani ama-branches enu ngenze ezenkulu ufike la amakuthiwa abazalwane bafikile ngesonto banikele bakushiyele u-500 rand meaning 4 weeks to 2,000 yebo ukudla sekuyadula kodwa khona umahluko ongawenza ekhaya no-2,000 imali yabafundisi le bazalwane manihlangene ninikela nikelani angalambi umfundisi wabo niletha abantu ebranchini bazokhonza uNkulunkulu ikhulu ibranch kodwa akafuneki umfundisi oyivila mawuzokuthiwa kushoniwe laphaya mawunemoto othatha imoto yakho uhambe khona ukuthi awubaza uzokwenza inkonzo wena uzomangala ukuthi bazothi babesuka base kusonde usuku lomngcwabo kuthiwe babukhoza asinayo lesizobela sicela usifihlele kanti ngoba bebona wena ukukhuthela uzobaduduza kodwa ubazi akekho umuntu oqoshwayo emngcwabeni thatha abazalwane ababili abathathu baqala itulo mduduze ushumayele kabili kathathu umshintshane empumeni habo akukho okusukile kodwa uzomuzwa baseqhathanisa ithi ibandla lami lafika kanye lagijima ngosuku lomngcwabo senjabo umngcwabo kodwa laba bafike kathathu noma ka4 kanye nesomokhonza ukona leso sihlanu afika naso azosinikela ngeSunday sizokwenza umahluko ephaketheni lakho umfundisi akeke bese siba abafundisi abakhuthele ayabalala kulala umuntu esibhedlela kusezwini uhambe umkhulekele esibhedlela uNkulunkulu avele enza umsebenzi ukhulekele ekseni ufika nge-visiting hour yasekuseni akufonele ntambama sengisekhaya akususekhaya ngiyabonga umfundisi umkhuleko wakho umbhilisile useqoqela abantu kuyagcwala ibranch yakhe bayagcwala abantu okukhuthele asiyeba nabafundisi abangaphi nani-ke bafundiseni abafundisi njalo basizeni abafundisi benu mfundisi umakhelwane wami la ushonele ngiyacela ufike uhlele usuku ufike koze kungcwatshe ufike sekwenza umkhuleko nenzani niqhasa abefundisi benu niyangizwa bazalwane nawe nibaxhaseni abafundisi benu nabo baye kuba ngumavili umlethe-ke umfundisi othema umtshela bathi akunasikhathi mina ngikwenza ngokomletha mina-ke ngizodila naye umfundisi ongafuni ukwenza umsebenzi ngoba kusho ukuthi ungene ngendlela engafanele efundisile lo usitshela kabiziwe uma usungcwaba futhi awukhokhisi ayikho into ozoyithatha kuyona imali usiza abantu abashonele ayikho lento yokuthi asimngcwaba umuntu ongakhona awuphume lowo moya ngoba ngiyakwazi ukuthi wakovuka kwelinye ibranch thina njengabefundisi asishumayezi umuntu ofile sifuna ukuqoqelwa abantu bese siyashumayela mina ngomngcwabi isigebengu bangibiziwe ngengisiye ngoba ngizosho lutho ngaso angisazi umndeni okhuluma ngomuntu oshonile mina okwami ukushumayeza laba abantu abahlezi abezemngcwabeni finish ukhulu umkhele wami ezulwini lento ukuthi uzongcwaba abantu abakholwa umngcwabo umuntu ongakholwa isebenzi lo umuntu ongabiziwe singcwaba wonke umuntu esinikwa ithuba lakhe uyalizama futhi ulithole uma kuwukuthi uyalifuna hamba uye khona ubanake bazobebothi ayilazi umfundisi wethu la akasinakile
othi sivele sinikeze nami umfundisi uThembu sicela usithathele inkonzo. Awunomwele izandla zombili shumayele kuphenduka abantu iyakhula ibranch njalo. Sishumeza noma ubani obekwe phambi kwethu asikhethi. Niyangizwa kodwa kwaphela futhi asikhokhisi uzohola ezulwini unokuthatha imali lento ozofuyishela emhlabeni fike ezulwini uthi usuwamukela umvuzo wakhe yazi wafukuza ngempela wena emhlabeni utokukhokhisa abantu waphila wangwele isokwenza wena ukusubinga wemhlobo kumqhele owazi akhe ukuqhela emhlabeni iphela lapho le ndaba. So ke ake sizameke bafowethu sikhuleni and ukukhula kangena nje uma kusho mina ngizotatazela ngifune indawo zokulala engasekho. Lithi izwi lenkosi abafuneki abafundisi abasebenzela inzuzo nimzwile befakaza uMathombi Mkhize ukuthi ufike esitolo wabazuza abantu kwakuthi ujahile sebefuna ukumbona lo mfundisi ongakhokhisi. Ngingofakazi nani ukuthi mangihambile imali angiyithathi ishiwa kulo mfundisi siye kuyena lapho masimenywe ekhaya sinika abazalwane umama walapho nobaba walapho angihambi nemali. So ke niyayazi lo nto leyo. So ke ningabi ngabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabele wona kodwa nibe izibonelo zomhlaba. Ningabe abazenza amakhosi. Ingakho la entabeni singeke isihlale esikhulu la sikamfundisi noma umfundisi. Ngoba sifuna ukuzenza amakhosi. Ingakho la entabeni akho umfundisi ohlala la. Mabandleni abefundisi bahlala phambili. Mina nginenkinga mina ngikwazi ukushumayeza abantu. Kukhona abantu abasemva kwami ngathi bangingcwele. Funa wonke umuntu abe la phambi kwami. Angifuni umuntu la emva kwami. uNkulunkulu kuphela wazi ukuthi ungcwele usibani bani. Sengibhizi nje ngiyashumayela la emva kwami kuyahlekwa nje. Ubona izoni la. Kanti manje uJesu athi ibandla mhlawumbe uzosala zonke lezi zinto ebesemva kwami. Uthatha abantu la. So yikho ke entabeni nje akufuni umuntu la. Akho sihlalo ngihlala nami esihlalweni esifana nabo bonke abantu wasiyafana siyalingana. Izinto kufuneka nizazi lezo nithesta ngazo amabandla. Uyafika uJesu uvakashela ibandla akanayo indawo yokuhlala. Uhlezi ubaba umfundisi la uhlezi esihlalweni esihlotshisiwe esikhulu esingaka. Yena inkosi avela phuma uJesu ahamba. Uzohlala kanjani ngoba akanandawo. Kufanele afike ahlale esihlalweni esihlukile kunezethu. Ukuthi asimbone ngamehlo enyama uzovela kulabo afisa ukuvela kuwo. Usephuma inkonzo ukuthi hey khona ngobehlezi esihlalo esikhulu esimhlophe la egqoke ezimhlophe ube kuphi na hayi ngesikhathi ushumayela umfundisi ubani ube ngapha ngosokunene sakho jabule izwe ngoba ngivashele inkosi uJesu izokuvakashela kanjani uyinkosi wena la ibisifika ibayinike yona hayi bafowethu silwa ngayo yonke indlela ukuthi singaphakami. Nithi-ke kungabi ngabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabele wona kodwa nibe izibonelo zomhlaba. Yokuthi nxa isebonakalisa umalusi omkhulu niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongaboneki uma isebonakalisa. Leso sikhathi esihola ngaso. Kodwa-ke lokho akusho ukuthi ngiyayishintsha indawo ukuthi ngiyafisa noma ngabe kuthiwa imali encane noma kuthiwa u-500 rand kuyawenza umahluko ekutoshe phansi. Kodwa-ke ngisaxakekile-ke bafowethu. uNkulunkulu engivumela siyokwenza ngaleso sikhathi. Inkinga yami enginayo ukuthi khona befundisi abangakhipha okweshumi. That is my problem. And mangiqala ngiyenza lento uNkulunkulu ethi angiyenze ngokwazi ukuthi unecala wena lokudla okweshumi kwabanye abefundisi wena ungakhipha okweshumi. Isono leso. Khona befundisi abangakhipha okweshumi. Kodwa bazalwane bakhipha okweshumi kubona. Lento edala ukuthi laba bazalwane bangabusiseki ngoba ifika imali emsebenzini kaNkulunkulu ukuthi ngiyela manje ngiyaphi. Kodwa sengishilo. Angisakwazi ukubusela ngishilo senengizwile. Niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongaboniyo verse 5 ngokunjalo nina abasha thobelana amalunga kepha nonke embathana ukuthobeka
nithobelane ngokuba uNkulunkulu umelana nabazidlayo kepha abathobekileyo wakho umusa. Ngiyaningolisha-ke nina enidotshwayo ngoJeremiah 48 verse 10 lithi makaqalekiswe ogodla inkemba yakhe owenza umsebenzi kaJehova ngokunganakekeli aqalekiswe naye ogodla inkemba yakhe egazini. Uma uNkulunkulu ekhuluma ethi khuluma usho ukuthize usiyathula unecala. Ngiyangizwa kodwa kodwa nigadelele ungaboshumayela ngesono sibonayo ebandleni ungashongo umoya omngcwele. Ake niyeke ukugenca abantu epulpit. Yekani ukushumayela ngeenwele ezixhunyiwe ngoba ubona umuntu ofikile vakashile eqhuma inwele lapha. Ngiyangizwa kodwa kwenze makushuma ongcwele mayingashongo ungalingi ukwenza. Ngike nganenkinga I think 2 weeks ago. Mangithi ngihlezi la ngiyabuka khona owesifazane ohlezi la uqhuma inwele. Ngishumela ngokungcwele. Ngakuvimba ukukhuluma ngenwele eziqhunyiwe ngoba engashongo umoya ukuthi angikwenze. Ngimbone ehlezi. Awushumayeli ngento ebhekile engashongo umoya omngcwele. Ngake ngayixoxa lento sengizoyixoxa ngizophuthuma kafushane ngoba bese ngithi ngiyaphela. Ngangisanda ukuqala ukuba umfundisi. Sonke unyaka ongakapheli. Ngamenywa kwamaphumulo. Kwelinye ibandla ngithe mangifika khona ngiphelezela insizwe eziwu-2 ayisebenza nonkosikazi lapha ayisebenza khona ngaleso sikhathi. Saba eli-ke ngoba isikhathi ngingasidingi. Safika kuqala abazalwane abaningi bengakafiksi ivulwini lenkonzo. Nomama indoda ayisanda ukushona nomama umfundisi. Sangena sahlaliswa phambili. Mhlawumbe ukukhona abazalwane abawu-3-4 babembalwa ngabo. Hayi kuhamba sayenza imvungu kwaqala kwaTulu. Ayisahlala ngesithulu. Ngaphambi bangiyo sengimenyiwe. NgoLwesibili lwalelo viki akhuluma uNkulunkulu ukhulume izwi lithi uzokushumela ngokungcwele lapho. Bese ngiyezwa Nkosi uZulu. Umgqibelo sengilungiselela inkonzo ngithandaze nginikezwe amavesi. Manginikwa amavesi bese likhuluma specific izwi lithi uma yikhuluma ngenwele eziqhunyiwe. Bese ngilalela ngithi ngiyabonga Nkosi angisemushilweni ngaqeda unyaka. Ngiqede ngihambe ngifike ngesihlale silindile ukubengena bengena. Ngithe ngithuka ingene ngoba umfundisi ngangihlezi ephasijini kodwa lila. Ngibone ijikethi. Hayi bese ngiyasukuma ngamandla. Mangisukuma ngihawula phela ngahlola iphuni ngaqhawe nje. Iyayikisela. Umuntu nje ngihawula ndlela ngihawulela bese ngithi Nkosi ngizokwenza kanjani lokho thengikwenze uma umfundisi umkhulu webandla. Laphendula izwi ngegama leLord. Ethi amagwala wangena ezulwini. Base ngiyathula. Eqhubeka inkonzo yokuthula-ke kwenziwa izinto kwasukuma omunye umama ongaboni emehlweni kahle uyabona akaboni kahle. Mayifika phambili uyazilandula babemenzisa angazi babemenzisa leyo-TV report. Thi bazalwane namhlanje ikhonya ingibambile. Yazi ukuthi angiyiboni kahle ngathi ngibone imbali nje. Angibone ngisho ubani lona njalo ngigqoke ngomakhalazi nje bathi imbali. Athi maqeda ukusho njalo libuyele lizwi. Before shumela uzomkhulekela lo. Usutshela abantu ukuthi uzoletha ubufakazi inkonzo engakaphumi. Besithi hawu Nkosi uzomkhulekela thina bese ngithi angiboni ngijovana. Bese ethi amagwala wangena ezulwini. Ngibona kampela nenkinga namhlanje. Bese ethi ngiyavuma. Ngale ngathi ngiyavuma Nkosi bakuhlaba izandla la. Zahlaba ngezwe ukuthi ngigcwala amandla. Ngathi ngiyabonga Nkosi ngathula. Fika isikhathi senkonzo nga-introduce kwaqedwa ngafika phambili. Ngifika phambili ngathi ngicela lo mama ufikele wathi akaboni kahle ukuthi uNkulunkulu angimkhulekele manje. Uphuma inkonzo uzoletha ubufakazi. Funa ngikusho lokho hayi ukuthi kuphelele kumina. Wasukuma weza ngamkhulekela wahlala phansi. Sengibhekene nani-ke manje nobungcwele nalezi zinwele. Ngoba umfundisi uyifakile.
base ngiqala ngakho ngathi ke bafethu intshumayelo yami namhlanje uNkulunkulu sengizokhuluma ngobungcwele lo ngizokhuluma ngobungcwele nje konke ngizokusho la uNkulunkulu uthe ngikusho anginandaba noma ngangixosha ngaphinde ngibuye kodwa ngeke ngingakusho base ngiyaqala ngijima nakho konke ngithila zonke izinto izasi 3 lona engangifunda la kade ngihlala phansi ngithandaza lo ngithandaza ngihlala phansi ngibonga uNkulunkulu sukuma mama umfundisi bambumo aphela ngiyazi ukomenda ngentshumayelo wathi mayifika nje wayaluza kancane wathi ngicela bonke badonsa inwele zakhe abanje basukume manje njengoba beqeda ukusukuma thozana nonke la uNkulunkulu sekhulumile wakwenza abantu asikhulekela sikelela uxolo uNkulunkulu imashayo lesithathu nalezi inwele sonke sogunda yini na ushumayele ngento ekhona ngoba kusho uNkulunkulu uqobo lwakho ungashumayeli ngesono usibhekile ngashongo dilapho la ngikhona anisolimaza abantu ngoba ngeke alimale ngokusho uNkulunkulu ukuthi ushumayela ngayo leyo uyophenduka kodwa makusuka kuwe ngoba umbona ukuthi upenda umlomo ufaka amatiti wesishumayela ngamatiti lophela ibandla lizohamba one by one ushumayele ngesono sibhekile hayi uzwe indaba ekhulunywayo ngomzalwane wakho kusho uzoshumayela ngayo uyazi lo muntu ukhuluma ngayo number 1 uzothi hawo sebemtshelile umfundisi ubani ngami phela ushumayela ngami lo wokwazi ukuthi wonke umuntu ohlezi la kunabangani bakhe into kufanele uhlale engqondweni akekho umuntu oyedwa la kunina la so mawuhlukumezeka uzotshela lo mngane wakho utshele lo ngeke ngiphinde ngibuye uzoyiqhuba le nto yakho yokuphela 6 months ibandla lingasekho lizobe lingasekho yeka ngikushumayela ngabantu shumayela ngezwi musuplaniswe ezokudla isipanimali linike uNkulunkulu ngoba ulinike uNkulunkulu noma ebondile liyangigudla lizobenza aphenduke ngoba wena ubungazi niyayizwa kodwa lo nto nani nizotshwala sengikhuluma nabafundisi abadala kodwa nani nizotshwala ushumayele nesona usibhekile ngaphandle mokusho uNkulunkulu makusho yena-ke hayi shumayela ungasaba akho umuntu ozolimala labantu bazophenduka yikho ngixoxelele indaba sengifikile-ke emaphethelweni enkonzo yami yokudoba uNkulunkulu-ke wathi njalo uma ngidoba abantu abofunga phambi kwakhe isifungo esisinikezwe entabeni amakubo 23 so-ke nizokuqala one by one nisho amakubo 23 isitifiketi sakho sibhaliwe Timotheo wesibili chapter 2 verse 15 ufika sentabeni zibhalwe lokho ukuthi lapho ukuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu isisebenze singenamahloni esiqondisa kahle izwi uze mhlawa yeke ukuqondisizwe esekushaya uNkulunkulu ungakhali namuntu ngoba isitifiketi silengisela bodongeni siyakutshela ikhuthala kube sisebenze sithembekile kuNkulunkulu esiqondisa kahle izwi lesikhuleko babulungileyo babulungwele siyabonga Nkosi ngesifundo esisifundile ngokujotshwa kwabantu kuningi Nkosi osekuvelile kwakhulumeka siyabonga moya ongcwele siyabonga moya weqiniso khulekela labo abazojotshwa manje ukuthi ubaqinise ngoba bathembisile ukuthi ngeke ubalahle ngeke ubashiye uzohamba phambi kwabo njengoba uhamba phambi kaMose njengoba uhamba phambi kaJoshua nabo uzohamba phambi kwabo uzoba nabo kuze kube sekupheleni kwezwe lokushilo kuMathewu 28 verse 20 ngiyacela-ke Nkosi sesingena kule nkonzo ukuba lapho ngibabeka Nkosi izandla kwehla amandla akho ezulwini angene kubona amandla akho kumoya ongcwele uthi lokho Nkosi okukumina ufisa kudlule kuye kubona udlule njengokufisa kwakho moya ongcwele nanjengokuthanda kwakho nginikela kuwena-ke abantwana bakho
uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngicela ngithi iPoint ezo-2